Hallelujah. When it is dark, it is light in him. Uma kumnyama yonke into kuyakhanya kuye. Uma kuthiwa iphepha likho likhona kuye. Oh, hallelujah. Somebody sing the song, when I get tired, he tells me to push on. And said, don't get tired. Because in the moment you push on, he gives you power. Lendoda ngoba indoda yokhuthaza. Yedlula ukuthi lo baba ubulala amakhono. Yedlula ukuthi lo baba ubeyini. Yabuka ukuthi uselele manje. Amen. Wasela koPeter no Jacob. Waya nakwabanye abapostoli bathi bafowethu lo usephendukile. Jesus. Lo Pawulo usephenduke ngempela. Futhi mina ngizwile khona le Damascus ebefakaza ngamandla ngaNkulunkulu wethu. Ngicela thina njengabapostoli thina njengebandla ake sesibuye simamukele simethele. Because the Bible says ukuthi ibandla belimesaba. Ubethi uma engena abantu bengasakwazi nokukhonekta kuNkulunkulu bathi ahlezi uzosibulala. Wasehlisa umoya uBarnabas wathi umoya. Yekelani amaphutha akhe manithathe manje nge-potential. Ngalesikhathi ibandla limamukela nge-potential kuPaul lamukela incwadi eziwu-13 ze-New Testament. Ngalesikhathi ibandla limukela uPaul lamukela umuntu ozomisa i-doctrine of the Gentiles. Ngalesikhathi ibandla limamukela lamukela umuntu ozosela ukuthi zingaki iy'proskamoya. Ngalesikhathi ibandla limamukela lamukela umuntu ozosela ukuthi uyakwazi umuntu ukungena asuke kulela ngene kwesithathu. Athi bamamukela bamukela umuntu ozotshela ukuthi uyangena kwesithathu. Bese besingazi ukuthi amazulu ahlukene. Besicabanga ukuthi izulu linye kanti mathathu. Elokuqala yilo lesikhulu. Elesibili la umkhathi ongaphezulu. Kulele sikulo kuzwakala ngayo uPaul esethi inkosi yalelizwe. uSathane ungumbusi walelizwe. Thina ngenxa yokuthi sinenkosi engaleya siphambana nenkosi ebusayo. Ithi shaya imithetho sithi thina awusibusi lowo. Esethi sizofa siphuyile sithi lowo mthetho awusibusi thina. Sizofa sihlupheka sithi lowo mthetho awu-apply. Yilapho uNkulunkulu ehlezi khona. Hayi ngoba engekho la. Yilapho nje ehlezi khona isihlalo sakhe sobukhosi sikhona. Uma kuthiwa kungena kwalesithathu izulu elesibili ngiyekile ukuthi not only ukuthi uSathane ukhona kulele laphansi but also uPaul sevana incwadi yabaseFesu uthi asibambelele inyama negazi sibambelele umoya emkhathini. Ngamanye amagama uSathane ukhona la. Futhi ukhona la emkhathini. But thina sikholwayo esihlezi ukuthatha uNkulunkulu sisuka kulelizwe naye ngasibusi khona ngomthandazo sifohle emkhathini size siqala ngakha. Uma umthandazo wethu uhambile ibuye impendulo abasemkhathini bayivimbe asiyekele thina phansi. Sithi impendulo yethu siyayifuna. Impendulo yethu siyayifuna. Impendulo yethu siyayifuna. Uma sikhuluma amagama silethe emkhathini siletha ama-missiles. Ababamisa into zethu emkhathini babona ukuthi they cannot hold them anymore. Bayirelease. Lamamukela ibandla ngenxa yendodana yenkuthazo. Uyazi kunabanye abantu ongathi uma ukhuluma ngabo awusebingani. Ngothi abazali bakho ekhaya bahlukile. Enye into enze ihluke lo baba lokukhuluma ngani ningekho. Mangihlangana naye ukuthi banjani abantu abakho. Athi hayi baba bashasha. Banjani? Bashasha. Ngithi basakhonza kahle nje athi baba bashasha. Ngiyazi ukhona abanye abofela bababheda ngaphakathi. Bathi uyisho akakhulumi ngokubheda wena uthi nishasha. Uma ukhona ufela osabheda la. Ngicela ningakhulumisa umntana ngoba ngizambuza kusasa. Banjani osontweni la? Athi bashasha nawe noma the son of encouragement. UBarnabas uyadlula enkingeni yomuntu ubona ukuthi angaba yini kusasa. Angenzani kusasa. Hallelujah. Amen. I am praying namhlanje ekuseni kulesi message le kube nomuntu othi yes ngiyabona usehluleke now but what it can be uma engenza kangcono kunalokho. Umuntu oyi-encouragement nobona i-potential kwabanye noma ebonile ukuthi ube namaphutha uncoma uhlokwenza ayeke lamaphutha akho. Ancoma ukuthi wazwenza kahle mntanami. Wazwenza kahle mntanami. I was happy when I heard you teach the little one said, keep on doing it, Dad. It is working. It is working. The more you say it, it is working. You will be surprised one day. Yesterday, mangisekhaya kufika okunye kwentombazane sekuwunesi manje kuzoqhamuka neClio 1.4 brand new kusuka la eGoli kuthi ngithe mangehla naye umfundisi I was saying I hope ngathi ngabe sekusekhaya manje ngidela kuzothi usekhaya ufunani uthi bengifuna uzoyibona nje baba sengibambile. And angena phakathi ngayistart ayidumi kamnandi ngase ngiphinde ekhaya ngathi ukuhamba kushaya amabele amancane ngamyenza ayimnandi ngase ngiyambiza sihlala la phakathi nonkosikazi sase siyamubusisa sase siyathandaza then sesikhuluma namagama kwemntanami nathi we were not aware ukuthi luswane besikhulisa ngoba bekuswane manje now we are surprised ukubona uswane selunesi kusho ukuthi uma kunomuntu ongayekela amaphutha akho ubona into enhle ayenzayo you will be surprised esewusizo kwebest time kusho ukuthi ngamanye amagama ngeke ngisahlupheka ukuzala eGrace ngoba umntana usenemoto ngizoke ngipake yami imoto ngithi samke ngicela uzomdriver sisi ngoba imoto uthengwe ngokuthi beyakho but ingeyami ukuyigibela. Sekuzoyeka manje ngithi ngiselapha ngijahile ngilokhu ngifika nama-potholes sekuzothi uma ngihlezi ngemuva ngibe ngibuka ukuthi ngithini ivesi ezoshaya phambili ngoba kukhona usamke manje usanento yakhe. Oh, hallelujah. Somebody who will encourage one another. Don't fail one another. Now let me close now. Let me close. The last thing eyenziwa umuntu okhuthazayo. Okokuqala sithi umuntu okhuthazayo wenza khona ngqo. Akenzi akazenzisi. Umuntu okhuthazayo futhi akabuka amaphutha, ubuka okungahle vele kulo muntu. Okokugcina okwenziwa umuntu okhuthazayo ubona abantu angaboni i-prominence yakhe. Ubona abantu befanele ukusizwa angaboni ukuphakama kwakhe ngabantu. Ngamanye amagama uma ngikusiza namuhla angisizeli ukuthi bese ngizoyibona nawe nje ngenxa yami. Cha, uma kunomunye umuntu ongaba nosizo olungcono kunami ngiyaqhela ngifentele wena ongabe usizo olungcono usize lo because mina ngibona i-prominence yami Ngibona imfuba, ngibona isimo sabantu. What do people need? Encwadini kaYezenzo kuchapter number 13 kunebandla eqalayo e-Antioch. The Bible says ukuthi this church was in the Gentile world and it was moving and moving in a mighty way. Kuleli bandla bekunabaprofethi, kuleli bandla bekunabantu abasebenzayo in a mighty way. Actually, it was a second Jerusalem out of Jerusalem. The center of Christianity. All people were coming to this church, except in Jerusalem. uBarnabas ngenxa yokuthi abaphostoli bathume yena ukuthi kaye laphayana. uBarnabas abona ukuthi yebo nginezinto nami, kodwa mina anginazo njengoPaul. The Bible says ukuthi uBarnabas wathi, Paul, asihambe nawe ukuya le. Futhi uma yefika le, njengoba uMtunga ebengethula la kini, lo Barnabas wethula uPaul, wangasethula kuthunywe yena, but yena wethula uPaul. From chapter number 13 of Acts kuze kufika ku-28 yasiyashintsha into ade ibizwa ngalaba bazalwane bobabili. Bekuvamise ukuthiwa uBarnaba noPaul. But uma uBarnabas ese-introduce uPaul, yasiyashintsha i-arrangement kwathiwa Paul and Barnabas. UPaul akanayo, uBarnabas akanayo inkinga yokuthi ngachela mina kungene omunye umuntu okwazi ukukhuthaza. Akanayo inkinga yokuthi kuphakame yena uthi uma ngabe usizo lukulo akube kulo, hayi mina. Nkosi yami, ngicela ukuba umakhelwane wakhe phansi ngokuphakama phansi. Dala hayi bomakhe. Wazi ufuna ukwenza konke. Nikeza abanye ithuba. Okay, awuphinde futhi hayi mani makhe. Yazi lento bengenziwa ngcono ngubani, hayi wena. Yazi kunabanye abantu abathi ngoba bebheda outside bafuna ukuba prominent here. Kukhona into eyasho ngoba uMtunga ku-SA ebusuku sithandaza ukuthi engathi inkosana ake sisime uma izinto zingakabi elevelini esifuna sibe kuyo. Until siseve ebandleni sesazi ukuthi si-clean all sides. Singathi siseve ebandleni sithi ngifuna ukuba ngazi ukuthi nami ngiyahlabelela, ngifuna ukuba ngazi ukuthi nami bathatha uhlelo. Hayi bo, hayi bo. Stop the prominence. Regard people. Benza abantu bazi ukuthi ngabantu bakaNkulunkulu la. Amen. Benza abantu bahloniphe, nakukwazi ukukhuluma nini nale ngxoxo. Ake sengihambe ngovuma amacala kaNkulunkulu. Cela Nkosi umhlanzi. Because ngeke ngime phambi kwabantu bakho ngingalungile ngoba bazolimala ngenxa yami. May God help us and restore us. Who understand uma izinto zingakahambi kahle. Ungavumi wena Hamani ukuhola impi kanti unochoko. Ake sekulunge kuqala kothokweni. Futhi ngizomsiza le Hamani yekeni imifula yakini. Hambi eJordani. Yekeni ucabanga ukuthi awubona umuntu, hambi egazini. Dip yourself in the blood and then come out clean. Uma usukhipha isikhumba sakho sesifana nesengane bese uzokuma lapho uthi how great thou art, how great thou art. The moment uhlabelela vuleka amazulu, because you realize